Malini. Wena masiki. Hayi wena manje. Yeah? No. Bona buya. No. Hey. Ngitshela masiki. Relax. Bichop, this is your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Bafethu, there's no formula when it comes to these things of relationships, but I Usmazi TV, I am the answer bafowethu. Ngihambile ngisukele kuma Emelo. Right now I'm this side. Konje yini igama lale ndawo sister? Carolina Silobela. Esilobela. Akusasise enkanini ngala. Ngapha kusenkanini yabo. Okay. So sister ngifuna ukutshela abalandeli bami ukuthi indaba ubhalele ishow namhlanje. Ngibhalele ishow because ngicabanga ukuthi ihusband yami because vele sine 7 years enhleke ngishadile sabantwana bayi 5. Ndenze ngicabanga ukuthi uyangijole ngoba izinto azenzayo asafana nasekuqaleni. Okay. Sintshile. So iziphi izinto azenzayo manje ezikusolisayo ukuthi lo muntu lo uyafeba manje? Sincane yaphuma yetholethe ukhuluma nefoni, uyabuya kasasiki lo muntu engimaziyo, uhamba one day uyahamba vele langalonke angabuya yabo nje vele sekashintshile. Kwenza into beyangazenzi. So manje my sister nangu umbuzo wami obalekile, are you sure ukuthi ufuna ukuthi lo muntu lona simveze simexpose mangabe ukuthi uyakujolela avele la makamereni nanoma ngabe angakujoleli singathi mase sifika kuwe neinformation so tshintsha umcondo uthi no simazi umuntu wami lona asibike emakamera ngiyamthanda lo muntu? Cha ngifuna kuvele samakamereni noma ngabe bengigeza mara ngifuna kuvele. Yebo. Yeah, ngifuna kuvele konke. Bafethu niyizwela uthini my sister ufuna ukuyibona la ring sister ngicela uhambe endlini mina mangibuya kwenza ubuya senginokufakazi ne. Thank you sisters. Bafethu it's your boy Usmazi. Ngithini? Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Let's do what we do best of which is what the investigation. Thank you. YouTube is your boy Usmazi. This is after the investigation bafethu. Siphethe my sister kada sizomkhombisa ini the evidence. Sister khamba kanjani? Shapho kanjani? Nishapho sister. The last time I saw you nguzukhala ngomuntu wakho. Ngisacela uchazela abalandeli bami ukuthi sikiphi indawo la. Lana sisenkanini ne. Yeah. And then kunomuntu wami la. Enkanini kuphi eBraid? No, Carolina. Oh, okay. Ngicabanga ukuthi uyangijolela cause sengiva abantu bangibhizi bangitshela ukuthi uyajola ngapha. So ngicela ningisize shem. Ngithole. My sister ngishayile investigation ne. Ngiphethe nje information so ngifuna ukukukhombisa something la. Umuntu wakho lo? Uyena nguye. Le ntombazana ahamba nayo uyayazi? Yeah, ngathi ngiyayazi, ngiqala ukuyibona shem. Ngiqala ukuyibona. Sister usho? Yeah, ngisho nguye. Ayish manje angazi njengoba ubona information esothini ufuna ukubuyela endlini yolala or ufuna ukuyobabona labantu? Ufuna ukuyobabona. Usho my sister. Yeah, ngisho. Bafethu neyizwela uthini my sister? Sisenkanini ndubukeka ngathi unenkani nduthini ufuna ukuyobabona labantu asambe my sister sami. Let's go cameraman. Let's go. Sister uyababona lapha? Ngibo vele. Yo, camera, let's go. Sibatholile labantu. Uya cameraman. Let's go. Lo muntu sekayangifika manje. Yo. Badla ama peanuts. Baba.
Relax awuthiyami. Malini. Hayi wena wenzani mfana? Yeah? No. Bona buya. No. Hey. Relax awuthiyami. Lamula labantu lamula labantu Mina ngisakuthanda. Sengithola umuntu wayumshaya wena manje wayumshaya. Ukuthi bafa ngisamthanda. Manje wayumshaya. Ngongishaya ngisafuna. Angisakufuni. Okay mina ngiyathanda ukuthi siqhubeka. Okay, mina ngeke Mina ngiqhubeke. Qhubeka kanjani angathanda? Qhubeka kahle. Angeke ngithole Angathanda. ngithola umuntu wena khona. Bengeke ngithola umuntu wena khona. Uthini wena? Ungumenzani bunjani manje? Angeke angisathanda nawe ngisathanda. Yeah, ngisakuthanda. Okay, isizathu esesicinile i-valid reason yokuthi uhlukane nami yiphi yona sisi. Sengikhathele ngoku. Sengikhathele Udla amaphilisi. Udlisa amaphilisi lo muntu. Yebo. Uyangi-afforda ngisho inkinga yakho. Ngamaphilisi. Yebo. Ngamaphilisi Angisho afforda wona vele. Hayi, Angisho afforda wena. Swala ngemali yakho. Angisho vele u-afforda wena. Swala ngemali yakho. Wena ungena 100 yawo 100 yamaphilisi. wethenge phela bakulashile bakushila ngisho babona vele No, awuthiyami mina wena why push my sister uyisa la? Ukuthi angisamthandi. Angisamthandi. Soze yamshaya. Yes. No. Phazamisa nomuntu wami. Umuntu wami omusha ngimthole manje. Omusha. My sister wena bowazi ngalo muntu. yo bengazi ngaye ekube bengazi asisho ngiyaqeda vele ngaye Uthini? Wena bokose utade ngaloya. Bengazi nguye lothini uthi akajoli kanti uyajola utshela bathi nami stage kanti sakhe. phela wena vele Baby. Ya umuntu usimalanga. Why ungenza ukuthi lo muntu baby vele bese ngimlahlile. usayilandelela kanjani indoda Mhlawumbe ekulahile ngiyirengise la. Ngabe ngalahlile Bese ngabe. short ukuthi ngiyodivorce naye nje kuphela. Bese short divorce. Akakhuluma ngama-divorce. Akazi kakhuluma ngama-divorce sithanda sami. Yep. Yena sesikhuluma sinayo uthini ngiyangithanda. Mina nje makathi angisanga Angaze ngathi ngikuthanda. Sithanda sami sithanda Bengimtshela ukuthi sengiphethe ifoni yakho ukuthi angisamfuni. Lokho ngiyamtshela kodwa lokho uyafuna. every ulala kimi every day ulala nana mos. angihlangani angisho vele uyabona ukuthi yazini kahle kahle uyambhora lapha yezathi bakangeke afike kimi phela kube wena awumbhora manje vele uyambhora Uzafika kuwe ne uyambhora ne ngiyambhora. Yes, dala bese ngike ngakutshela futhi lo. Ukuthi sekunomuntu esengihlekisana naye. Ohlekisana naye mina wangangitshela mina ngazi phela ukuthi khona umuntu ehlekisana naye. Kasi ukuthi ngike ngakutshela vele ukuthi wena ngisakufuni. Hayi cha mina. Kodwa ngokuthi wena uyafoster ke lokhu uyaqhubeka No like ngilandelela. angipost mina kube wangitshela benge ngiqhubeke nawe. Yazini wena salulinda i-divorce nje kuphela. Yeah. Wena nawe sihlukana. Mina sengithola umuntu omusha engizomshada. Kahle nje uyasiphazamisa empilweni. Okay sine le 2 nizothi sign la maphepha divorce because mina ngeke ngasayini. Okay ke. Okay for in. ayifuni indoda ayikufuni Mara amaphepha angeke sayina amaphepha girl sayina amaphepha ngizowasayina nje ngizithandane nishi. Angeke sikwenze lo. Wena kuzomela uwasayine ngokuthi mina wena Me awuthi ngisafuna. wena indaba ungasamfuni my sister kada. Uma isister uyasebenza, Yep. angisebenzi mina. Kodwa izinto azenzayo so ubuya ngo10 emsebenzini, ubebuya ngo4 emsebenzini. Manje usubuya ngo10. Kodwa uyangithanda lo muntu. Nami ngabona ukuthi ngcono ngithola umuntu ozongithanda, ozonginakekela, ngihlale naye, anginike isikhathi. Sethi ngiyamshisa. Umuntu everyday songena ngo10 endlini, ungena unukatshwala, udakiwe everyday. Kodwa mina ngishade naye angazi kube kwenzelwa yini lo. Yep. Iyona into eyenza My sister yenza into enjalo wena. Ngikutshela ukuthi mina mangiphuma emsebenzini ngiyahamba mhlambe sinabangani bami ke mhlambe sishaye around mara ukuthi ngiphuze ngikho nayo uyazi ukuthi angiphuzi mangifika endlini njani ngiyamphekela njenge husband. Okay, ngekhani uzophula le bhodo lami engilithandayo bodwa kweyini. Khali bhodo laphuka tata azenke laphuka mhlambe laphulwa nguwe ngemistake. Lenza njani? Lenza ukuthi mina mangipheka na uyazi ukuthi ngikuphakela kahle kodwa kufanele sithanda sami. bafo ukuthi ukuthi nabantu bebesengitshelile ngaye ukuthi uhlala nemadoda ethaveni engapha ngeduze. Wena my sister isikhathi esingakanani niphusha noma out ngapha? September. Since September last year. Yes. Until manje January. How many months? Uphela how many months? So mamanzi niphuma mina konje na how long? 7 years my sister. Awuthiyami indaba wenze so for ama-months khekelisha awuthiyami bafo ukuthi izinto besezenza endlini ubengasabuyi ngesikhathi konke wenza izinto komuntu ongasathandani nami. Ngiyakuzwa. Ngike nami sengikhethe ngathola umuntu ozongithanda. Yebo ngaleyo ndlela. Eyenze konke lokho. My sister siyafika kada
sithola i-situation so lo muntu ukuyisa phambi kwentombi yakhe ya 3 months. Ye 3 months. Ye 3 months. Into le ntombi yakhe ina testimony. Ayinayo i. Angisakufuni. Uthi nje wena ungayekela Angisakufuni. lefana nami kahle njenga mayibona abantu ukuthi izele bese ngitshela ngizele mina Wena usunabantwana abathathu yena uniyedwa. Nabantwana bathatha imali ibhoda yisho. Ibhodi ayisho. noma ngaba le 5 yami Ibhodi ngiyabheja ngathi yami yami ibhodi. manje lokutshelela Kodwa inkinga ukuthi wena vele usuna 5 yabantwana. Yena ngitshela ukuthi ngingashifta la indawo ngithi nginamntwana bathi sharp qinisile. Relax. Uthini awuthi uyamuzwa uthini my sister? Uthi yena ufresh ibody yakhe ifresh kunale ngapi? kukhona okungekho fresh ngaye mina ngikuvala. Kukhona kuyo fresh. akekho fresh lo lesona musuthi unjani Ngiyakuzwa my sister. Bekangeke lo amlahle eze kimi mangathi usasenayo lento ayifunayo. Okay, 5 yabantwana babani? 5 yabantwana babani? Okay, igama lethini lethini ubaba abantwana bami. Wona yini? Boyfriend akunasindo husband ubaba abantwana. Ukuthi ngisakulinda ukuthi bengisalinda ummeli ukuthi aqede ukuletha amaphepha akusayinisa. And then ukhazamanga ntoni mina ngizakutshela. Yebo. Ukhazamanga. Kodwa bengike ngakutshela Kodwa wena mawuzophuma ngo4 emsebenzini ubuye ngo10 endlini uchaza ukuthini le mali wena loloyidayo lempuphu lo lalojile lesishibo kanti kwabani ngiyakuvuma lokho Uyakuvuma wena nayo. yindaba mina bafo everyday bengihlale ngimlande emsebenzini kodwa kwamanje bekangasafuni mina ngimlande emsebenzini angithandi khona transport yamos Okay. why kwamela ngilandeleni nginayo transport My sister ngale body wena ngathi umfakele ipressure lo baba. No. Ngapha ufuna ukulandwa emsebenzini. angifuni vela ngilanda ngisho ngale ukuthi ngale yami ibhodi noma ngingemala ngithi sticker ngithi Hayibo. hawu bayangithatha manje gibela sethi sibone ngeke Yo. Bamba. bafo Relax. Yiwo lama peanuts lawo. Yiwo lama peanuts lawo. bafo kasesi ukuthi yazona izinto awuzibuki yabona manje ungiphazamisa update nomuntu wami afoda wona asizwe wena ngiyavuma uafoda my yogurt angisakuthandi mina ngabe ungitshela ukuthi uyakudate nomuntu wakho lo ngana shape ongana next Askis my sister indaba. Ubulwa nendoda yakhe kulahlile ubulwa nayo ungabi naye yilwa nami ngimo mlandini khuluma imabhodi ngikhuluma ilwa naye cause ayikho lento lena nesindo mina nawe phela u9 wena kwaqala nishaya 5 yamathi ngena 5 yabantwana bari ukuthi wena ngiphetha ngale ngiphetha ngebhodi number 1 ngithi na 5 yabantwana bari sesi ibhodi yakho ngangihalela bengingakuthandi ngaliphutha ngathola abantwana nawo wathola ibhodi nami okay bengingakuthandi Simisa kanjani masikuso? bafo 7 years bantwana mina ukuyimisa kwami sengihlukene nayo sakahlukene naye and uqhubeka ubhizi kulona lesifebe sakho mina ngikhathele nguye and ngizokhathala ngube Relax my sister. Umisa kanjani masikuso? mina bafo into engisho sesulelana mina angilwi nani into bengifuna ukuyazi la kusifuna sisombululo ukuthi kahle kahle into engenza ngiqhubeka nayo noma uqhubeka nami nangabe uqhubeka nale shop lapho le sunlight eniwasha ngayo hayi wena khani ngiyokuthola emotweni yamasombuka emotweni yamasombuka wathi unemali okay moto nawe uyayibona ukuthi phezulu wehle emotweni kamasombuka manje okwami ngicela ukuthi aqhubeke nomasombuka nami sengizithathela isimomondiya sami My sister indaba manje ubhizi nabo masombuka. mina ngithi akakhulekela ngizoqhubeka nge4x4 yami Mercedes vele umuntu amba ngenyawo ngimkhoni ngiphatha ngestress ngino ngibela imoto ngiyelana ngiyela yabo cause ngenyawo ngiyadinwa ngiyakhathala okay sesakuphathe kahle umasombuka vele mina ngangingakuthandi from ekuqaleni kwasuke kwenzeka iphutha ngakutholisa abantwana ngangingakuthandi bengikhalela Mayuthina uthiyami uhamba no my sister ngala. ngihamba nesimomondiya sami yena ngimshiya phasi qhubeka sala sami nesimomondiya sakho le shop esinganathi bese ngiyaqhubeka ngiyakukhumbula
bese ngiyakugqamula ngobe phapha. It's fine. Umani uyalo sena. Vaya uthi yami nomuntu wakho. Nomuntu wakho. It's fine. So my sister siyafika kada sithola isituation kanje sekuthiwa nawe uyacheatha nabo masombuka yonke lento. Sister kwenzakalani? Uyangibhalela ngizakada ngithola itori. Lena i-chaos shem. I-chaos cause vele labo bethu ngathi sekudala bathandana. Mina sinali masombuko nje. For sure 2 months. Yebo. Yeah, 2 months. So nje ungibhalela mina ufuna ukuba sho. Ngifuna ukuba neshow ukuthi bana lo girl bayajola na. So namhlanje ungasho ukuthi iyajola 99 ikusizile ukuthi ulithole iqiniso. Yeah, futhi ngiyayibonga kakhulu shem ngisizile. Ngiyabonga. Bafethu ithi your boy Ismazi siyafika kada sithola itori eziningi uma isister ukhala ngebody kubantwana abayi5 ngapha uthini ibody yenzeni sister? Uthi ngiyabheja ngale yami ibody. Akubonakala ukuthi nginabantwana abayi5. 360 for the camera lapha. 360 for the camera bafethu ithi your boy Ismazi rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Thank you.